bayaguqa bese bayakikiza. Phinde nasebadala ejudeni indoda ayizingomkhondo wodwa wayihlaba kuyihlaba inkunzi kodwa bungalazi inxeba soze yaguqa leyo nkunzi. Bathi mlangeni uyafuzisa ngoba ufuze oyihlo, mlangeni unyathele kahle ngoba unyathele koMozambique nakoLesotho lapho edala khona ndlovu phakathi. Bathi bengene kubangeli baqoqa zonke izingonyama waweyisho ephikelele eMozambique wafika msha phansi umpostoli uMthombeni. Ihlanje elilandelayo waqoqa zonke izingonyama nezingubo ezimhlophe wawela umthele ephikelele eMozambique wafika msha phansi umpostoli SS Mahano. Uzwakalise ephosha inadeli waseshaya Dabuli, Mahano Mnane, no Mahano Dala, 2016 wazelele muntu, waqoqa zonke izingonyama ephikelele ekhethu, wafika msha phansi umpostoli uJilata, wamsha phansi umpostoli uNyembe, akabange sesibeka phansi sile ephelele eFreystata, wafika msha phansi umpostoli uMnqolazi. Bathi mlangeni yaguqi ngezinhlamba zabafokazane wawuseplazini msha ingozi ifana phakathi amamvuka engasehla ezikamlangeni singasezansi wathula umlangeni wangasho lutho wawuseplazini nango-2010 mhlawumbe efundela amasoko sekatolo yashesha ipikniki yashesha inqama bathi wangayiphangani into umlangeni ingangobe eqhuba hlambana inganezinye zathi yofela ingangobe iphinde kakhulu inamasi wathula umlangeni wangasho lutho uphelele mhlophe kubhiyozo edololozelayo ngapha kuyisekela lakhe. Bathi inkosi ayikuzala idunguzela ephusha induku yakhe emqubeni emini bemathe wawashaya phansi amawelewele ayi-11 wabedololozelayo ngapha sakwata izifomoma ubovakaloguqa emini bopha 1991 Kings Park Stadium ethamanqali laphanana ongafanele kwanye mongameli ngempela kweguqele kamelweni sinewufakazi buni ukuthi wethu kwenyama ngiyatshela umuntu mina Yesu Kristu wabayala wasibangitshela umuntu ukuthi nguye uKristu nami ngiyaniyala ngingatshela umuntu mina inyosi yabo.